Ngiyabasama konke egameni likaJesu. Ngiyambona umama uMhlongo sibingelele egameni leNkosi. Sanibonani sonke isikole. Sanibonani. Siyabonga. Siyambonga bazalwane uNkulunkulu. Sibingelele abafowethu abasilalelayo ngapha. Sibusisa kakhulu abazalwane abasidumiselayo. Siyayibonga iNkosi. Amen. Angisho ke bazalwane ukuthi ngoba amabiki isibongo sawubona mamuzele. Angisho ukuthi ngoba amabiki isibongo ekhakithi kulapha qabini okuzalwa. Kodwa ngakhe ngapha dukuduku awusabona bakumthetho. Kodwa ke ngomsebenzi kaNkulunkulu ngapha obonjiwe. Yabo ukuthi kuyahanjwa. Kuyahanjwa. Bengibuka iMercedes lapho babundimo bangisukela ngashona ngapha. Sengibuya ngapha kunenkonzo ngapha kaSonto Skole. Yikho uMangwane engekho phakathi kwethu uzoba khona kusasa. Ngayibona ukuthi siyidinga into endizayo. Siyidinga into endizayo ngendlela okugijima ngayo kuJesu. Sabona mamndima. Amen bazalwane. Khona ubheka phansi ubonje naye ngizombingelela. Sibingelele dadewethu uMkhize uMaria. Ngiyabona noma cele siyabonga. Khona ubheka phansi ngapha kuzoze kuphela isikhathi. Kodwa ngenziwa ukujabula bazalwane. Sawubona mama Mfekayi. Siyabonga mama. Wayikhonza kahle iNkosi. Wasilandela nansi indoda. Sawubona baba Mfekayi. Umfazi mayikhonze kahle uNkulunkulu. Uyashumayela engakhuluma lutho. Haleluya. Ngiyangizwa bazalwane. Umfazi uma eshumayele kahle, uma ekholwe kahle, wahamba kahle, indoda iyaphenduka. Haleluya. Ngiyayibonga ke bazalwane iNkosi eyakwenzela umusa ukuphila kwami. Iqiniso lithi ukuphila kwami kwakuhamba ngo160 kuye kufeni. uJesu wangihawukela. Kukhona into engayizwa baba uNguni sengithola ivangeli lapha neMfekayi okuthiwa kuseJerusalem akhona. Ngathi awu cishe ngafa. Kukhona into emnandi kanje emhlabeni. Ngoba umuntu uma engakamthola uJesu khona impilo angayazi. Khona impilo angayazi emnandi. Alibonga igama leNkosi. Manje ke ngiyahamba ke noJesu bazalwane. Ngathatha isinqumo empilweni yami ngivele emndenini ke angazi noma bakholwa noma bakholwa. Baye bexabane nami mangiba describe ukuthi mina nangikholwa. Kodwa ngivele emndenini onjalo engukhulekelayo ukuthi uNkulunkulu awusize. Bakholwe. Mfowethu Nsele bengicabanga ukuthi hey ngiyafisa ukuyoshumayela ekhaya. Ngimisa itende phakathi ekhaya. Sishumayela uJesu okhulula umuntu. Haleluya bazalwane. Uhambe nami ke bazalwane uNkulunkulu ebuntwaneni kwaze kwala. Isinqumo engasithatha esokuthi angizukuyikhonza iNkosi. Ngizokhonza uJesu yena yedwa. Haleluya. Haleluya bazalwane. Haleluya. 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 Lento engihluphayo kule nsuku ke uNkulunkulu lokho eyiphinda phinda mfoka Nsele
bengithandaza ngifuna izwi eli-special for le ndawo ngoba uNkulunkulu bazalwane kunezwi eli-special kuleyo ndawo nikhona bazalwane. Now uNkulunkulu wayesethi kimi ke asikhulume ngalelizwe esizolifunda namhlanje. Umuntu okuthandayo ukuvangela babuNtima. Kodwa futhi ngiyakuthanda kakhulu sawubona mama Khoza. Ngiyakuthanda kakhulu bazalwane ukuhlala ngifunde. Ngoba ikhona okwakhe ikholwa babu umnguni. Nikhona bazalwane. Ikhona okwenza njani bazalwane? Okwakhe ikholwa. Now uNkulunkulu ke bazalwane uthi kule ndawo uyafisa bazalwane. Hallelujah. Wenzani uNkulunkulu bazalwane? Uyafisa uNkulunkulu ukuthi nina nonke nibone inkosi. uNkulunkulu uyafisa ukuthi nina nonke nibe ngamakholwa angempela. Ikhona bazalwane. Yangizwa bazalwane. Nibe yini bazalwane? Ngoba likhona ikholwa elifake. Kodwa kukhona ikholwa elifuna uNkulunkulu. Yangizwa bazalwane. Ukuhlabelela khona ukholwa. Ukushumayela khona ukholwa. Yangizwa bazalwane. Ukushumayela khona ukholwa. Hallelujah bazalwane. Ukuthandaza khona ukholwa. No nakhona ukholwa. Akhona ukholwa. Ukudlala kanjena ayakhona ukholwa bazalwane. Yangizwa bazalwane. Kodwa kukhona ukukholwa okufuna uNkulunkulu. Nikhona bazalwane. Kukhona ukukholwa okufuna uNkulunkulu. Ilokho engifisa bazalwane ke sikhulume ngakho namhlanje ebusuku. Asivule izwi lenkosi. Exodus chapter 17. So funda incwadi ezimbili. Exodus chapter 17 verse 1 to 4. Omunye kube Exodus 32 1 to 4. Sibingelele umpostoli ngazi noma khona noma akekho kodwa in his absence simbingelele nomama egameni lenkosi. Siyakhumbula simisi itende lapha bengibuza ubaba uMjomani ukuthi it was 2017 ngiyabakhumbula abazali bangi babingelela laba zinsika zalapha bona abantu abasala lapha ngiyakholwa ukuthi you are breeding niyazala ngiyakholwa ukuthi niyazala aningifundele ke bazalwane sisheshise. Exodus noma ungahlala phansi nje ndodakazi. Exodus 17 verse 1. Yes, 17 verse 1. Ongibambele ibuza. Ibandla lonke labantwana bakwaIsrayeli lasuka ehlane lasesini. Bambake ibandla lonke lakuphi? Ibandla lakuphi bazalwane? Asithi ibandla lasemkasela. Ya, qhubeka ke sisi. Bahamba ngamabanga njengesiyalo sika Jehova. Bahamba amabanga njengokwesiyalo fokaGumede sika uNkulunkulu. Bamisa eRefidimi. Kwakungekho manzi okuba abantu baphuze. iBhayibheli lami ke lithi bahamba base beyamisa ngakuleyo ndawo. Ngiyathanda ukuthi uyibambe le ngoba ibaluleke kakhulu. Lithi iBhayibheli ayengekho amanzi. And amanzi bazalwane ayi source of life. Ngiyangizwa bazalwane. Uma engekho amanzi impilo ayikho. Ngiyangizwa bazalwane. Now iBhayibheli lithi ke bahamba bengahambi bodwa kodwa behamba noNkulunkulu. Bethi bahamba noNkulunkulu kodwa bafika kwenye indawo amanzi awekho. Kodwa behamba noNkulunkulu. Yeah. Ngalokho abantu baphikisana noMose bathi siphe amanzi siphuze.
Bible lami ke lithi babe sebeya kuMoses bathi sipha amanzi siphuza ngazi wayezowakhipha ephaketheni yini kodwa ngiyayithanda indlela abasho ngayo bathi Moses awusipha amanzi. uMose wathi kubo yini ukuba niphikisane nami na? Yes. Nimlingelani uJehova na? Uthi yini ukuba niphikisane nami ngoba indlela ababecela ngayo mntaka Mathabela kwangeyona indlela enhle bazalwane. Kwakuyindlela eyayinokulwisana nenceku kaNkulunkulu. Yes. Abantu bomela khona amanzi. Abantu bakhonona ngoMose bathi usikhipheleni eGibhithe ukuba usibulale. Ngicela ni underline ke bazalwane. Bakhala bathi usikhipheleni kuphi? Usikhipheleni kuphi? Ngoba kwakunjani? Ukuba usibulale. Yes. Thina nabantwana bethu nezinkomo zethu ngokoma na. Yes. uMose wayesekhala kuJehova ethi ngizakwenzani kulaba bantu na? Yeah. Sekukancane ukuba bengikhande ngamatshe. Yes. Baba siyabonga izwi lakho Nkosi. Izwi lakho liphilile linguwe. Wena Nkosi nali bandla lakho uyafisa baba ukuba lifike ekhaya. Egameni lika Jesu busisa baba izwi lakho ufihle nokwami ukuphila. Kungaveli mina kodwa kuvele wena. Wena Nkosi ephakemeyo ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Now bazalwane nginesihlokwana nje. Nginesihlokwana bazalwane ziqhamuka zibe u2 lezi hlokwana. Nikhona bazalwane? Esokuqala bazalwane kuyo le ndaba esizoyixoxa evela kuNkulunkulu sithi kunama levels awu3 bazalwane amakholwa. Ngiyangizwa bazalwane? Kunama levels amangaki bazalwane? Kunama level amangaki bazalwane? Kuno level 1, kuno level 2, kuno level 3. Hallelujah. Kodwa namhlanje ngiyafisa ukuthi sibuke baba umhlongo ulevel 1 no level 2. Noma sithi grade 1. Noma sithi grade 1 baba Ntima no grade 2. Hallelujah bazalwane. Mhlambe makukuhle enkosini so ibamba kusasa ugrade 3. Ngiyangizwa bazalwane? Now bazalwane asifunda khona or another topic bazalwane, another topic ithi ikholwa elingenazo impande. Impilo yokukholwa engenampande. Hallelujah. Impilo yokukholwa enjani bazalwane? Christian life without roots. Hallelujah. Amen. Now lasifunda khona bazalwane abantwana bakwaIsrayeli ibandla likaNkulunkulu. Uma ufunda incwadi kaExodus, incwadi kaExodus iwumfuziselo webandla lelesiyithi elithi shamasi sawubona mfowethu. Incwadi kaExodus bazalwane iwumfuziselo webandla wethu thina amaKristu. Nikhona bazalwane? Iwumfuziselo wethu thina bazalwane sini bazalwane esingamaKristu. Uma ufuna ukuhlola kahle inkolo yakho, thatha uIsrayeli ekhishwa uNkulunkulu eGibhithe. Oh my God, can I preach bazalwane? Ekhishwa uNkulunkulu eGibhithe. Uthathe impilo yakho. Oh my God. Uthathe impilo yakho ekukhipha uNkulunkulu. Oh my Jesus. Ekukhipha uNkulunkulu endaweni enhle bamhlongo. Angazi nina noma nakhishwa endaweni emnandi. Kodwa thina sakhishwa thina endaweni enukayo. Ngiyangizwa bazalwane. Thina sakhishwa endaweni enukayo. Na uIsrayeli naye bazalwane ukhishwe
endaweni ebuhlungu. Nikhona bazalwane. Ukhishwe ephansi kobugqili. Haleluya. Ukhishwe ephila impilo engemnandi ebuhlungu. Nikhona bazalwane. Esetshenziswa zinduna zikaFaro engenzwakho umsebenzi uIsrael kodwa esetshenziswa zinduna zikaFaro. Nikhona bazalwane. uFaro ungamthatha ngokuthi umele uSathane. Ungamthatha ngokuthi uFaro umele bazalwane umele uSathane. Now uIsrael bazalwane ubelaphana eGibhithe ephila ngaphansi kwesimo sokucindezelwa, ephila ngaphansi kwesimo sokugqilazwa, enza izinto ayengathandi naye ukuzenza kodwa ngenxa yobugqila engaphansi kwabo wayeyiphila leyo mpilo. Niyangizwa bazalwane? Now ukwenzakalani bazalwane uma umuntu engenaNkulunkulu? Umuntu uma engenaNkulunkulu uphila ngaphansi kobugqili besono. Umuntu ongenaNkulunkulu wenza izinto noma engathandi ukuzenza. Aniyangizwa bazalwane? Udla utshwala noma engasathandi kubudla. Anikhona bazalwane? Udla insango noma engasathandi ukuyidla. Kodwa isima ngaphansi kwaso sithi akayidle noma engasafuna ukuyidla uyayidla. Nikhona bazalwane? Nikhona bazalwane? Umuntu uma engakholwa bazalwane uqoma noma engasafuna uqoma noma engasafuna uqoma. Nangizwa bazalwane? Akazenzi kodwa wenziwa isigqili ubugqila angaphansi kwabo. Niyangizwa bazalwane? Omunye ukamba manga noma engasafuna ukamba manga. Awakamba manga ethi ngidlula empangeni kanti udlula eThekwini. Akasafisi naye kwakhuluma lamanga kodwa uyawakhuluma ngoba ungaphansi kwawo. Niyangizwa bazalwane? Angiyazi indawo olandwe kuyo, omunye usebenzisa umuthi noma engasathandi ukusebenzisa. Omunye uyathakatha noma engasathandi yena ukuthakatha. Kodwa akazenzi bazalwane, wenziwa isandla sikaSathane iphansi kwakhe. Ngisho ingane uma ingakholwa na iphila ngaphansi, iphila ngaphansi kwesandla sikaFaro, iphila ngaphansi kwesandla sikaSathane. Niyangizwa bazalwane? Yenza izinto naye engafisi ukwenza njani bazalwane, until kufika uJesu afike kuye ngesandla sinamandla. Anikhona bazalwane? Afinyelele empilweni yakhe abe delivered. Ngoba lento yokusindiswa igama lisho ukuthi ngisindisiwe, lisho ukukhululwa. Eyintwana ongakwazi ukuyikhulula kuzo. I-salvation isho lokho. Uma sithi sisindisiwe sisho ukuthi sakhululwa. Eyintwana sasingakwazi ukuyikhulula kuzo. Now Israel bazalwane ubephila ngaphansi kwaleso simo. Ngoba incwadi kaExodus singayichaza ukuthi is a book of deliverance. Singayichaza ukuthi incwadi kaExodus incwadi yanibazalwane yokukhululwa. Incwadi yokukhululwa ngaphansi kobugqili besono. Manje uthi uNkulunkulu kimi bazalwane kunabazalwane abaningi abahlabelelayo abadansa noma bedansa kodwa bakhululiwe.
Uma sidansa lapha nje nabo badansa kodwa abakhululwanga. Ake sithi fast forward. Usofika kuleli verse. Fast forward. Now, khona kick bazalwane enziwa uIsrael. Ngoqaleqaleni uIsrael. uNkulunkulu wenze isivumelwano noAbraham. Covenant. Bamfekayo. iCovenant isivumelwano usenze noNkulunkulu. Hayi ukuthi uNkulunkulu wasenza noAbraham kodwa babasenza bobabili. Kwaqhubeka ingakho athi uNkulunkulu phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho. Nekhona bazalwane ngoba leyokusindiswa khona la kufanele uphume khona. Adeniswa bazalwane. Khona ihlobo khona izinto okufanele uphume kuzo uzwe la ukuthi no I'm delivered. Sidlule bazalwane size kuIsaac. uIsaac naye was a man of covenant. Kwakuyindoda enesivumelwano naye noNkulunkulu. Niyangizwa bazalwane? Checka njalo ukuthi wena unaso isivumelwano noNkulunkulu. Siqhubeka bazalwane siza kuJakobe. uJakobe naye was a man of covenant with God. Kwakuyindoda eyayine covenant nobani bazalwane? noNkulunkulu. Now uma sifika kuExodus chapter 1 asisezwa lutho ngamadodana kaJakobe. Asisawezwa amadodana kaJakobe enza isivumelwano noNkulunkulu. Ngamanye amazwi inkolo kababa wakhe ayikusizi. Inkolo kamama wakhe ayikusizi. Udinga ukuthi wena ngokwakho ube necovenant noNkulunkulu. Can I preach bazalwane? Can I preach bazalwane? Awusukungena ezulwini ngesivumelwano sika baba wakho noma ngesivumelwano sika udinga sakho isivumelwano nenkosi. Uyithola kanjani uIsrael esekule mess? Amadodana awu12 kaJakobe ngizona eyodwa enza isivumelwano yona noNkulunkulu. Base bayithola ke bengaphansi kwesandla sika Satan. Lalela ungamyeke uNkulunkulu. Yabona uNkulunkulu oshunyayela la ungasho ukuthi umama uyakholwa ubaba uyakholwa. Uma ungakholwa ungenasivumelwano wena noNkulunkulu amadimoni akhola kuwe. Uma ungenasivumelwano wena noNkulunkulu imimoya yamandiki namandawo izongena kuwe ngoba wena unaso isivumelwano wena noNkulunkulu. Can I preach bazalwane? Imoya yamadimoni imoya bongoma ayiteli iyafohla anikhona kodwa ayiteli uma ingena ulala ntambama uvuka usonayo. Abanjani abangenwa ile moya abantu abangenaso isivumelwano noNkulunkulu. Now isho ukuthi lento kungenzeka abazali bakho bakholwe bobabe. Uma ungakholwa wena singahlangana nawe ufake iphandla. Uma ungenasivumelwano noNkulunkulu kungenzeka sikuthola usufaka iphandla, sikuthola usugqiza ngokuhlala kubona ikhona bazalwane. Kwenze njani? Ufunani ukuhlala kuwe? Awunaso wena isivumelwano ngokwakho. Manje isandla sika Sathane siyaba siyafuna elithi iBhayibheli lami uSathane uyabhodla njengebhubesi ufuna ngamgwinya. Naw lemvuselelo la ungayithathi kancane. Lemvuselelo izosindisa abanye emoyeni obugqili. Lemvuselelo izovikela abanye. Kukhona abanye abahontwa abafunwa imoya yamandiki namandawo iyabadinga iyabafuna
kodwa uma bengenasivumelwano le moya izongena. Kodwa uJesu bazalwane is a gentleman. Uthi bheka kimi ngasemnyango ngiyangqongqotha, uma umuntu avula umnyango ngiyangena ngihle naye. Thatha uJesu. Unfortunately, uJesu is a gentleman. uJesu uyanokha. Yabo njengoba lemvuselelo ilanje siyanokha. Lemvusela njengoba ilanje bazalwane uJesu wenzani? Awuthi makhelwane uJesu uyanokha. Makhelwane uJesu uyanokha. Ungenzeka wena wedola ekhaya inabekho, thana uJesu uyanokha ekhaya kini. Mvulela ufuna ungena. Uma ungamvulela uSathane uzofohla. Athi uJesu isela alisi kokweba nokubhubhisa, kodwa mina ngisele ukuba babe nokuphila, babe nakho ukuphila. Isela liyafohla. Ngiyakhumbula uma ngiphenduka ekhaya kwakuhanjwa inyanga, kwakunenyanga enkulu, ngahlangana naye ngashumela into engayazi. Ngoba kufanele ufakazi ukuthi wena uyadelivered. Yes. Yayikhuluma into ephambene yathi ngizoba inyanga. Yathi ngizoba inyanga. Yathi futhi ngeke kuphele lo nyaka ungayanga olwandle wena. Angithi noma ngihamba ngangishaya uvalo. Futhi ngangizwa ukuthi ulwandle seseduze nami. Luckily omunye wothisha, I won't forget that teacher. Wayifundisa ngefaith baba uMnguni, enza lokho kuthiwa iBiblical study esikoleni. Wathi mayiqeda ngase ngiyamlandela ngathi yini lokhuluma ngayo. Wathi ngikhuluma ngefaith. Ngasithi mina kuye ngeke nenkinga kuthiwa lo nyaka lo. Ngeke uphele lo nyaka. Ngiyolwandle kodwa ngizwa kahle ukuthi no, that's not me. Nikhona bazalwane. Wayesethi kimi uma ungakholwa egameni likaJesu, that spirit will run away. Ngiyangizwa bazalwane. That spirit will run away. Guess what? Emva kwami ukusindiswa kwami wangena kulaba bakithi ngoba bona banaso isivumelwano. Manje thina noma silele emkhothameni emnyango yethu, there is the blood of Jesus. There is the blood of Jesus. When the devil comes, passes. Mthatha ngempela uJesu bazalwane. Mthatheni ngempela bazalwane uJesu. Now uIsrael kwamphoqa ke manje ukuthi ngoba kanasivumelwano. Babe multiply bona. Be multiplyiswa ukuthi uNkulunkulu uphelelisa isivumelwano sakhe noAbraham. Babe multiply bona kodwa bephindaphindeka ngaphansi kwesiqalekiso. Ngizwa bazalwane. Babe phindaphindeka bona kufezeka icovenant kaIsaac. Kufezeka icovenant kaJakobe, kodwa eyabo anikhona bazalwane. Manje bephindaphindeka bekhula the enemy. Lithi iBhayibheli they were pressed down. Kodwa mabecindezelwa, it was when they multiply. Mama, that is a character of us. When you are pressing us down, it's when we come out. When we are pressed down, it's when we multiply. When you are casting us, that is when we are blessed. When you are casting us, it's when we are blessed. The more when they were pressed down, the more they multiplied.
ngikharetha umuntu omzalwane. Ihlobo zakho zingakhuluma zibophe zidwebe. Zithi ngeke kulungelwe ilutho. Ngoba nathi ngesikhathi siphenduka kwathi walo Jesu wakho ayikho into ezokulungela. Kwasho ukuthi ngizwe kahle. Nikhona bazalwane. Kwasho ukuthi ngizwe kahle. Wathi uJesu kimi, the more they are cursing you, it's more you will be blessed. The more they are cursing you, the more you will be blessed. Le nyanga le yayididwe into encane. Ngobusathane uzokudida ungena uNkulunkulu. Futhi uyathi ngizoba nezinkomo eziningi. Lapha abantu sobona mkhweli. Kanti uSathane was twisting the truth. Yokuthi ngizoba honest. Nikhona bazalwane. Anikhona bazalwane. Nikhona bazalwane. Manje baba uMnguni ngithi mase ngibalapha ngamaphilisi asentshonalanga. Ngidavelwe liar. You are twisting the truth. Ngoba wena umkami mama. Aleke iqiniso kuwe. Anikhona bazalwane. The more we are oppressed, the more we succeed. The more we are oppressed, the more we are blessed. How can you say bazalwane? I'm calling on you. I'm calling on you. Lalana bazalwane. Izinto zikaNkulunkulu ifuna uhamba ngathi ingqondo ayikho. Yabo ngoba ngithi nje kanje. Ezweni la komoya yokinza manje. Can I prophesy bazalwane? When you're doing this, your blessings are multiplying. Your fortunes are multiplying. How can you do this, bazalwane? Prophetically. In Jesus' name. Uno level 1. Phela level 1 ufuna isigubhu samanzi phambi kwakhe. Ufuna amafutha phambi kwakhe. Noma engena lutho uma ethola nje amanzi uyaqala bese yakhona. Kodwa uNkulunkulu esihamba naye bazalwane. Lithi iBhayibheli lami wake wathi abasungese iJerikho bewalka nje behamba. Lithi iBhayibheli lami indonga zaJerikho zawa phansi. They were just walking. Ngesikhathi behamba esweni lakomoya indonga zayidilika. Level 1. So now, Israel, alesikhathi ekhishwa bamnjomani babe ugrade 1, babe ulevel 1. Ubani ulevel 1? Izimvu labazathiwa izimvu. Ungaba ivuma lokuthiwa noyivijana lenkosi. Ungaba ivuma la. Level 1 bazalwane ubani? Yini bazalwane? Imvu yenkosi iyakwazi ukuhamba noNkulunkulu ingena covenant naye. Imvu yenkosi iyakwazi ukuhlabelela kodwa ingena covenant naye. Imvu yenkosi bazalwane iyakwazi ukugqoka umjiva, igqoke nokholo kodwa ingena covenant naye. Nyangizwa bazalwane. Kufanele ulevel 1 bazalwane uhamba noNkulunkulu isivumelwano singekho. Ngamanye amazwi ufana nomuntu okibitile. Nyangizwa bazalwane. Unjani nje umuntu okibitile?
Wenze njani bazalwane? Wenze njani bazalwane? Uma kuke kwashisa, uqoqa imithwalo yakhe abuyele ekhaya. Mina mama bashadile nje ungalokhu udlalela ngalapho uthi ngiyahamba ngekhaya. Ngoba isho ukuthi lena wena lana uma ushadile kuze kuthiwe ungabuki ngisho emuva. Nangizwa bazalwane? Kuze kuthiwe wena ungabuki ngisho noma ungehlelwa zinkinga la uyakhona ubuye uzongena la ekhaya. Ngisho mina ngokwesintu. Wakhela umuzi ngale ngoba wenze wena icovenant. Nalo muzi futhi leyo covenant fanele kuchitheke igazi anikhona bazalwane. Anyamkhumbula uma wami bazalwane ehlezi izinto zibheda. Waqoqa impahla ngelinye ilanga wathi wemabika awuthatha impahla zakho ungahambele ngoba mina ngasogana la ekhaya. Anikhona bazalwane uma sikuJesu sizogana ngoba inkosi izolanda umlobokazi. Ayizukulanda bakibitile. No. Kuzolanda banatural. Angeke ulande nombani. Ekulanda bagide kakhulu abashaye thina abaqhoqwile. Ayilutho noma ungaqhethwa ikhona ni covenant. Noma ukibitile. kuJesu. uJesu mayebuzo lande ayiha nikhona bazalwane. Uzolanda umlobokazi. Uzolanda abantu abadele konke. Ingakho uJesu ethi uma umuntu athanda ukusemva kwami makasidele athabathe isibambano sakhe. Abashadile noJesu bayayilandela inkosi noma izinto ziyavela. Bayayilandela inkosi noma izinto ziyavela. Bayayilandela inkosi. Abanye ababeyizimvu inqwabi iyabuyela emuva behamba noJesu ukudla kungasekho ngoba khona abalandela uJesu ngoba befuna ukudla, khona abalandela uJesu ngoba befuna ukuphila, kodwa sivumelana bengenaso. Anikhona bazalwane lithi bahamba naye babuyela emuva. Yasiyaphenduka oshamala yasiyaphenduka ingonyama emndeni kaJuda yabheka koPetro wathi Peter nami senifuna ukubuyela emuva. Wathi uPetro sishiya konke samlandela. Anikhona bazalwane ngoba banesivumelwano bayashiya konke bayashiya imithwalo bayalandela inkosi. Intombi yayishiya indoda. Indoda yayishiya intombi. Aningizwa bazalwane. Niyangizwa bazalwane. Niyangizwa bazalwane. Ngisho mina uma uyoshada ngempela. Kodwa uma ungashadile kahle uyimvo. Uyathi usahamba nenkosi. Uvele kufika ukushisa. Ukhumbule okanyanisi. Uma ngikhumbula emuva ngikhumbula
level 1 ukhohlwa kalula. Level 1 ukhohlwa kalula. Izimvu kulukhuni babumhlongo ukuhamba nomuntu ongenasivumelano noNkulunkulu. Inkinga kuhola ibandla elingenaso a personal covenant with God. Anengizwe bazalwane. Ngoba lena babuntima ibizwa ukuthi wena uze ne covenant yakho noNkulunkulu. Nalona eze ne covenant yakhe noNkulunkulu. Nalona eze ne covenant yakhe noNkulunkulu. Uma selihlangene ibandla anikhona bazalwane. Kuhlangana abantu abenze isivumelwano noNkulunkulu. Ngithe bazalwane, incwadi kaExodus iwumfusiselo yensindiso yethu. Umuntu oyimvu uyahamba nenkosi kodwa engenaso isivumelwano nayo. Umuntu osivumelana kenzi noma kanjani. Naniso bazalwane. Haleluya. Umuntu ongenasivumelano uma kuke kwafika ukushisa. Wenza njani uma kufika ukushisa enkolweni yakho? Wenza njani uma ulingwa? Wena wenza njani wena? Naniso bazalwane. Amen. Izimvu mayilingwa. Zibamba uJesu ngapha. Zibamba inyama ngapha. Zibamba uJesu ngapha. Ibhodlela lomthandazi ngapha. uJesu ngapha. Amabhodlela ngapha. Njengoba ngishumayela nje, can I prophesy bazalwane? Njengoba ngishumayela kunamabhodlela akhalile ngaphansi kombhede wakho, kodwa ulapha. Umuntu okuyilevel yemvu ugrade 1 uthi ebamba uJesu ngapha abamba inyama. Nomshado wakhe uthi Jesu ngapha abuye athi phohlo ngapha. Anikhona bazalwane, athi phohlo ngapha intelezi yebanda. Wena uzobona indoda ivuma njalo. Kwenze njani indoda konke? Yes, kwenze njani? Intelezi yebanda yadliswa. Intelezi yebanda. uJesu ngapha, ibanda ngapha. Leli vangeli bazalwane lisuke lizovala indumba zabathandazi. Isalvation usuka kuzodilika izindlu zezangoma. Anikhona bazalwane, ngoba kusezukuba nenkokhelo. Abazalwane basindisiwe, badelivered, sebehamba noNkulunkulu yedwa, abasamshe. Sobona phambili ayikho lona. Lemthwalo ohamba na ngeke ungene lapho wonamvu. Imvu kaThixo ayikwazi ukuyidlela. Akwazi ukwenza bazalwane? Idinga umelusi ukuzidle. Ngizwa namkhisa. Uma nithi nizolinda umelusi ukuze udlizwe ngesonto, uyimvu. Uma uyikholwa iBhayibheli lakho uligcina emotweni ngesonto noma uligcina edining room ungene ngesonto, uyimvu. Ngoba imvu ingakho uJesu uthi Peter yonke izimvu zakho. Peter yalusa izimvu zakho. uJesu wayebabona labantu abamlandela izimvu lezi. Ungamthembi umzalwane oyimvu.
Ngizobazalwane noma ngabheka phansi abe yimvu impela kaThixo ungamthembi umzalwane okuyilevel yokuba yimvu. Uyakwazi ukuphila impilo embili njengexoxo. Uma silapha uyaqhuma lethi. Uma silapha bazalwane njalo. Uma siphuma lapho ubona ixoxo liya alibesaqhuma outside of Ireland. Alibesaqhuma ngithi bazalwane but liyaswima. Kodwa lenza njani bazalwane? Amanye amazwi uma silana sikhweza uyaqhuma nani khona bazalwane? Uyaqhuma nawe uyathwisa kodwa uma siphuma la uyaswima ezonweni. Describe nje yini umzalwane oyimvu. Hamba ubuyele ekhaya oyibuka kahle ukuthi uhlobo luni nomzalwane. Uma uyimvu uyila siyakhona. Umzalwane oyimvu akanqeni ukhipha iwashing ngesonto. Ayikhipha impela zacule iculo angathi akonakele lutho. Yimvu. Umzalwane oyimvu akanqeni ukulova esontweni kuze kube more than 3 times without reporting. Usaswima. Anengisho bazalwane. Usaswima mhlawumbe uswima emngcwabeni nalomngcwabo kuhawu bakwazi. Uyakhamisa nje. Sisela imgosela. Afika la ngabantu baswima. Uma kunomngcwabo la rand bafuna ukuswima. Bayengcwabeni umuntu ongakholwa. Uma ingcwaba ngesonto lo muntu akakholwa. Awukwazi umngcwabo kuba ngesonto ekholweni. Imvu le. Maklalani ke bazalwane manifuna ukuphasa ole great asiqale sikhonze bese nihamba ke nekhona. Ngiyakhola manje abasayi total ngesonto. Mina noma umakhelwane wami angiyi emngcwabeni wakho ngesonto. I don't compromise my faith. I don't compromise my faith. Lutho, because other religions they don't compromise. Uma uyisabathi isabathi. Where thina ngapha sikhulisa izimvu. Ngiyangizwa bazalwane. Khona ngibuka kabi. Cha ungakholwa phela ngcwaba ngesonto angimi mina kwakho. Ngesonto I must save Christ. I'm too much busy in the kingdom of God. Ngine covenant noNkulunkulu kufanele ngibe lapha athi ngibe khona. Angikwazi ukuba sendaweni angashonga ukuthi angibe kuyo. Ngizohlala lapha njengoJona. Nibe sendaweni ongafanele ngibe kuyo. Omakhelwane bambonke labayazi umfundisi ngeke makuyisonto don't touch him. Nasekhaya kithi bayazi abafowethu. Uma kuyisonto noma kuyinkonzo yebandla don't touch me. Kubekani nento yena. Mina ngisayili Christ. Umzalwane oyimvu. We compromise program yebandla. Umzalwane oyimvu uphasise yakhe into ngekaNkulunkulu. Umbuzo uthi wathi if uJesu ebuye semngcwabeni. Ngoba lena uJesu usifundisile ngakho ukuthi asifanele kuba abantu abalindayo baba. Ngoba lezi intombi ezilishumi kusho ukuthi zazi kwenye grade angizobazalwane. Kodwa lezi ezinye ezisihlanu zazi izimvu.
grade 1. Yikho yabuya inkosi yafika uzokwenza njani uJesu afike kuwe wena usemngcwabeni? Uzokwenza njani icilo ngumalikhala lifike ungekho wena ekulindeni inkosi? Uzothi wabuya ngapha nina imbuzi hayi izimvu, nina imbuzi. Igama loba selection. Can I go deeper bazalwane? Sizokwakha amakholwa. Ngeke usiza bazalwane ukukikazana ngeensimbi lapha siphume lapha kanti buyele niyoba izimvu niyoswima. No. Lalela bazalwane. Ngifuna siphuthume se grade 2. Grade 1 you must pass. Grade 1. You must do what bazalwane? You must enter the examination room. You must enter the examination room. Baba umthetho ingane kuziye kwenye grade fanele ivume ukungena kwi-examination room. Lalani bazalwane, uma uhamba noNkulunkulu kufanele ube prepared ukuthi uzongena kwi-examination room. Wezwa mama Mthangazi? Ngiyakuzwa bazalwane? Lento engikhuluma ngayo I have tested, ngizwile ngayiphila. Uma uzohamba noNkulunkulu awukwazi ukuhamba naye ungatestwa. Kodwa into emnandi uma utestwa uNkulunkulu awufi. Noma ungangena emlilweni uphuma ungashini. Noma ungangena emotweni ngenxa ukuthi ubuya emngcwabeni lapho ungafanele uye khona uzongena engozini iphela imoto kodwa wena uphuma ungena lutho. Ngoba wena uyatestwa. Awukwazi ukunyukela kwenye grade ungaphasile. NaNkulunkulu ekhuluma. You must pass the examination. Israel uhambe 40 years from Israel khulule kuyo. Ama theologists, but it was 11 days distance. Yini bahambe 40 years distance ka 11 days. uNkulunkulu wayehamba number 1 nabantu angenasivumelano nabo. Yikho ezenza umphongolo sivumelana. Hey ngiyizwa kodwa bazalwane. Bakufanele manje bahambe bephethe isivume umphongolo. Ngiyazwa bazalwane. Ngiyazwa bazalwane. Inkinga yabo wayehamba nabantu angenasivumelano nabo. Uyinkinga ukuhamba noNkulunkulu ungenasivumelano. You will delay God. Angiyezwa bazalwane. Akuyena uNkulunkulu wabadileka ukuthi bafike eKhanani. Kodwa yibo ukuba izimvu kwabo okwakubenza ukuthi badelay ukufika lapha bekhona. Ngiyangizwa bazalwane. Kukhona abantu imishado yabengafiki kubo ingenxa ukuthi bona they are delaying God. Ngiyangizwa bazalwane. Kukhona abantu ama promotions abo imisebenzi abangayitholi. Inkinga yabo umkhonyana they are delaying God. Ngiyangizwa bazalwane. Lapha ngenxa kuba izimvu babezungeza kanje. Athi uNkulunkulu ngifuna beze bephase. eKadesh elokhu baholile nje insika anibona kwafanele belandele insika abafaka testing room aqeda amanzi ethi ngifuna ubonke bazophasa yini ngeke bakhononde ngeke bamthuke uMose ngeke bemthuke mina bathi hey amanzi awekho lana thina sikhumbule emuva eGibhithe athi all right have not passed ngizophinda futhi ngiyazwa bazalwane impilo yokukholwa uma uhamba noNkulunkulu uyakutesta uNkulunkulu ukuze akunikeze izinto zakhe ezinkulu kufanele uhambe naye akuteste ukuthi lezi zinto akunikeza zona ngeke udlale ngeke udaka ngazo yini uyibona into efunayo
Yabona into efunayo. It's you who's delaying God. It's you who's delaying God. And usekhadeshi wenze nje. Ukuthi nithi nisamba nathi uyakufaka etestini vele ukhumbule eGibhithe la wawubhema khona. Ukhumbule intombi zakho. Ukhumbule amadoda akho. Wakhumbula wonke u10. We fail in the class. Azona into engikhuluma ngayo I know it. Ekuhambeni kwami noNkulunkulu ngatestify babunguni kukhona la ngihambe khona ngizwe khona ukuthi no I'm in a testing room. Athi Davide kwangilungela ukuba ngihloshwe ukuze ngifunde indlela zakho. Kusindle indoda eyazi ukungena wenze njani uma ungeniswa kwi-testing room? Khona abatibilayo abangangeni. Ubonqaba uma ufaka uSathane, kodwa uma ufaka uNkulunkulu bongena. Uthi noma ngihambe esigodini seJesu. Angisabi ngoba noJehova ungene phakathi. Uthi wena uJehova beqadeshe. Uhambe phakathi. Anangisho bazalwane. Sikhona izimpi. Ufakaze ngoJesu. Izimpi zikhona ziphambi kwakho. You are in a testing room. uJesu simlandelayo entered the testing room. EseGetsemane wasoka lithi baba uma kukuhle kuwe asihlule lesi sitsha kodwa mangenzeke yamntando kodwa kwenzeke intando yakho benze njalo abanasivumelwana naye bayangena emthastini yangena nenkosi atho Jesu uma nahlelo silingo ngeyilingo anathi ukuthokoza bonke. Zonke into enginazo ngiqale ngidlule kwi-test from God. Betha abafowethu yabona ke into zakho zona ke uyele eGibhithe mfowethu. Ngithano amuzwa kahle uma kuthi kuyafikwa lapha Nkosi sokufela lapha ana ngizobazalwane kanti I'm being tested by the Almighty. Bacabanga ukuthi uSathane kanti uNkulunkulu ongivivinayo ana ngizobazalwane ukuze ngiyekwe elandelayo kufanele udlule. Kumshado bangavivinywa yonke imishado iyavivinywa. Wenza njani uma umshado wakho uvivinywa? Uyakomakhelwane nanda amabhodlela. You have failed the test. Uqoqa ikhoma zakho uthi ngiyahamba. You have failed the test. Ayivele uSathane ivele uNkulunkulu. Not ukuthokoza kodwa. That's a testimony. I've been to interviews Babu Shamazi. Ngizengawabala about 6 lena yonga 7 asengikhumbula number 7 yabona mama interview bese bekudabukela futhi uze ukuthola iphasile kodwa ngenxa ukuthi ku-examination room uma uzohamba noNkulunkulu uNkulunkulu uyakutesta uNkulunkulu uyakuvivinya ukuthi we are waiting for the next. These ngiyakuleka 7 kwamnguni ngathi Lord I've tried all my knowledge and my skills. Now I need to fail. Ngiyoma demon ebusuku
angasho ukuthi ale ngiyakuyo ke yenye ke uyifuthi inkosikazi ngathi hayi ngitholanga ke le ngihlale ngiqeqebula hayi lena hayi ngaqeqebula ngempela phela ngaqeqebula noJesu uNkulunkulu ngabona ukuthi befuna ukuyiprova ukuthi akuwona wamamandla they called me but hey Mr. Mabika where are you bengisemhlanganweni ngithi nakwenze njani but we've got good news for you it's what news sengibuza ngathi angazi but you are a suitable candidate we are waiting you come so fast come Mr. Mabika come awungilinde sisi ngiphume phandle ke ngigiye noJesu akukhulu ukuhamba naye awukwazi ukuhamba naye ngakutest mangixoxa yonke indlela yami yokholwa ngiyufakazi ukuthi uNkulunkulu uma uhamba nawe uyakuvimba inyambo obuza kuAbraham ngisho bizweni lwakho uyakutest uNkulunkulu are you ready for the next round so ngiyambonga uNkulunkulu angiyange enyangeni ngiyenyangeni enkulu eJesu inyanga oh yikhona njengoba ungawutholwa nomsebenzi ukuthi uma utestwa kuthiwa ngene ku-testing room awufuni alright asivale ngaleli ke Exodus sengivalile bazalwane ngisezuba mude la ngizothala umuzi bami mhlongo uPaul ukwashumayela indoda eyayimvu umuntu oyimvu uma sishumayela kanjena ayikho connection umuntu oyimvu ayikho into egxuma lapha kuye kodwa abangezona izimvu but when you preach ngizobazalwa something is shaking athani khona kodwa bazalwane uma bekhawulana uMaria ingane lapha yayikhahlela nengisho bazalwane uma uyimvu akukhahleli lutho angiphela unangane la awukhulele angiphela wena udli lutho uyafunzwa kuphela nomthandazo uyafunzwa wena uyalala njengempunzi uvuke njengempunzi wena manje uzoxhuma ini uzoxhuma masikhorasa lapha kuphela ngoba masunyukele kwenye level when we see uma kuhlatshelelwa kudunyiswa something is shaking nengisho bazalwane uma kufakazwa lapho khona something is shaking lapha because kwenye level afunde level 2 bazalwane level lekuba idisciple ukuba umfundi uba umfundi ongacabanga ukuthi into enkulu ngiyangizwa bazalwane amen ukuba yini yabakhumbula abafundi bakaJesu abaqala ngothiwa abapostoli wathiwa abafundi because kon level ababesekuyo manje asibuke nabo abafundi umfundi idisciple kuhle bazalana ukuphasa from grade 1 uya ku grade 2 ube idisciple ube umfundi kaJesu ngizwa bazalwane amen umfundi kaJesu ohlala umthola njalo elandela niyangizwa bazalwane ephethe iBhayibheli lakhe elandela kodwa nangamthembi ngoba yena unenkonzo yani bazalwane
unenkonzwane bazalwane? Unenkonzwane bazalwane? Usho ukuthi uhamba makuthi khona umuntu ophambi kwakhe. Ngisho mina disciple. Abafundi baka Jesu esefile uJesu kanti abazi ukuthi uvukile. Baqoqa into zabo bathi bayodoba. Because uJesu abamlandelayo wayengasekho because they were disciples. UPetro wabaqoqa bonke wathi asambe siyodoba. Kanti uJesu uzofika. Uzokwenza njani? Uzokwenza njani? Uzokwenza njani wena mawusuhlehlile uJesu abonakala? Ihlazo. Wena ngathi ugida nathi la. Ungajabulele kuba idisciple yiyo yona, inhle yona khona la uyakhona khona. Usuku sub B. Kodwa no, I'm not serious nako uyinkinga ungajika noma yini. Awufundele livesi izonanga uAaron. Exodus 32. A disciple of Moses. Siyafunda bazalwane ngizwe. Sakha amakhola anempande. Yangizwa bazalwane. Lapha emgasele sakha bazalwane kanjani? Uma kuthi isonto lakho alibakho abantu abanempande lishiye. Mina la ngithi ngalishiya ngathi ayikho lento. Bethu ungahamba nakho konke nje. Ngesonto kuyasonto sigqoka into zethu lezi ezimhlophe ngeke ngisho ukuthi yini. iBhayibheli lingaphathi ukuphatha induku. Kusho ukuthi laba bahla. Uzosurvive kanjani uma uphethe induku? Siphathizwe. Ayinduku. Shiya lento. Yakha nje amakhola angenazi impande ukuthi makufika ukushisa bese ekhumbula abathandazi. Hamba phela ubabuza. Bafica behlelile ngesonto. Kwakhiwa abantu abangalidli izwi. Bafuna umuntu ozobafunza. Awufunde lapha idisciple uAaron noKhololo. Umpriest uAaron wenoKhololo. Uyidisciple kaMoses. Yes funda sisi. Verse 1. Yeah. Abantu sebebone ukuthi uMose ulibele ukwehla entabeni. Abantu sebebona ukuthini bazalwane? uMose ulibele. Wenza njani bazalwane? Ulibele. Yes. Abantu babuthana kuAaron bathi kuye. Izimvu zabuthana. Vuka usenzele onkulunkulu abazokuhamba phambi kwethu. Awusamela amanzi nje singathandaza wona nje. Ngokuba uMose lowo umuntu owasikhuphula ezweni laseGibhithe. Awusipha amanzi nje noma nekhanda lakho ke mfundisi. Awume wena. Ukube ngiyashumayela nje la khona amanzi enginiphosela wona. Angizoniphosela amanzi, oniphosela uJesu. Ohlukanisa umuntu nesono. Lele lamabhodlela enamakhanda phakathi ifake leyo. Kwakhiwa amakhola angenampande. Kwakhiwa amakhola angayi le lasiyakhona. Hamba umtsheni baba wakho. Now uMoses uAaron ufaka uKhololo babuNguni. Umpriest. Lento abapriest laba bamanje indala. Akuyona manje. Bayithatha kuAaron le. Yeah. Asazi ukuthi wehlelwe yini. Akasazi ukuthi wehlelwe yini. 2. uAaron wayesethi kubo, khumulani amacici egolide asezindlebeni zawomkenu. Lethana amacici. Nakweza amadodana enu. Namadodana lethana konke lapha amacici. Nakweza amadodakazi enu niwalethe kimi. Niwalethe kimi mina Aaron umpriest. Yes.
Bonke abantu bakhumula ke amacici egolide asezindlebeni zabo bawayisa kuAaron. Yes. Wawamukela ezandleni zabo, wawabumba ngengwedo, wawenza abayithole elibunjiweyo. Bathi uselenzile ithole ke ngithi bazalwane. Selimile nezimpondo angithi uDagoni. Yeah. Bathi nampa onkulunkulu bakho Israyeli. Nansi inkinga. Abakukhuphula ezweni laseGibhithe. Awuphinde lapho sisi. Wena uNkulunkulu ukukhiphile ezonweni. Don't forget that. Ungayikhohlwa leyo. Yikho makubiza ubufakazi abantu bathule engasumuntu. It's because abasekho sure ukuthi bakhululiwe noma bakhululwana. Kodwa umuntu okhulule makuthiwa nabo ubufakazi uphuma ephambili awufakazi. Yini indaba afakaze ukuthi ukhumbule ukuthi ukhishwe kuphi. Umuntu oyimvu akafakazwe maMunzela. Ngoba vele uthehamba buya usakhumbula ulanje ukhumbule emuva eGibhithe. Akanabufakazi ngoba akazi uJesu onamandla noma ilento yakhe le. Manje ubufakazi ngeke ube khona ngoba indodana ayikho. Manje vele uvale sivale isithanda sehlwini. Kodwa la bazalwane uAaron bazalwane. Umpriest ibhuti. Umpriest unokhololo impulampula. Wenza ithole legolide ngenxa ukuthi umholi akekho. Kukhona abantu abakhonza ngoba kunomfundisi phambi kwakhe. Uma engasekho umfundisi babuyele ezintweni zabo. Abanye baba banobuhypocrisy benza lento enziwa uAaron bathe masebelenzile ithole legolide wayesethi wozani nizobona uNkulunkulu uNkulunkulu onikhiphile. Abasakhishwanga manje uNkulunkulu ophilayo. Number 2 uthesuka wayesenza mawuqhubeka wehla nalo ubesenza benza iminikelo okushiswa. Niyangizwa bazalwane? Wenza yini bazalwane? Anikaze nizwe nabazalwane bethi ozani bazalwane senze nje itiye. Bathi itiyana bameme umfundisi. Ihlazo. Uzombulwa amatshe. Ihlazo. Kwasisikhathi bangamtshela umfundisi kanti khona imkhuba abayenzile bathi hayi ozo nje umfundisi uzobusisa nje. Izimvu azila siyakhona. Hamba tshela ukuthi ngisho njalo. Izimvu zithi isahamba ibuye ijike. Izimvu zijika khona lapho. Wena wabona abazalwane abajika nogodo, bajika ngempela. Ungabathembi lapho. Ungabathembi noma athi usindise ungamthembi. Ujika khona lapho. uAaron ujike khona lapho bazalwane. uAaron ujike khona ngenxa ukuthi akasekho lo phambi kwakhe. Wenze njani baba umfekayo ekhaya isimo sikuvalele esishisayo wenze njani umfundisi uma engekho? Awubizi inyanga ukuthi ubofika ebusuku. Phela izimvu senze njalo ibamba iqueue. Kanye nabantu abangakholwa. Sibuye namabhodlela siwafaka ezikhwameni. Ngashumayela bazalwane. Leo ndiyalidida ivangeli lethu bazalwane. Iyalingcolisa leo ivangeli lethu. Uma uJesu eyinkosi uyinkosi. Angeke ukhonze uNkulunkulu nomamona. Ntshonalanga Mkhonyana neMpumalanga kuyahlukana. Ubumnyama nokukhanya kuhlangana. Njoba shumayela nje khona abanezincweba la. Kodwa bebegida na bebechwiza wena ungazi ukuthi uyakholwa. Ingcwaya bazilapha uNkulunkulu phela lo. uNkulunkulu wakhe lo.
noma ungabheka phansi. Asibhala kanje bazalwane. iBhayibheli lithi ngiuNkulunkulu onomhawu. Ngihambela ububi boyise kubantwana. Kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Kodwa abangithandayo ngibenzela umusa. Lalela mntaba noma ingashisa. Hlabelela umhlabelele. Uthi bisashisa. Kodwa qina mphefumulo wami uthi ngo. Wenza njani uma ishisa wena? Ngiyakubona besikhotho kahle. Siyabonga kwenze kahle. Waze wathi. Kodwa wenza njani uma isishisa? Wenza njani uma ugula? Wenza njani uma ugula ingane? Ngifuna ukuthandaza nomuntu othi Nkosi, bengazi, ngifuna ukwenza isivumelwano nawe. Asivala amehlo. Ngiyakthembisa mntaka baba, uNkulunkulu angeke akwenzele phansi. Buza mina. Uma wenza isivumelwano naye, konke okudinga uzo ukuthola. Uma ngatholanga kuwe kuyokohlela einganeni zakho. Trust me. Ukhona ebusuku uthi Nkosi, I want to have a covenant now. Ufuna ukukhonza wena wethu. Ngaphamsela sakho sithandaze nawe. Siyabonga ndodazi. Ukhona omunye? Siyabonga ndodazi. Ukhona omunye? Zenzela ifavor. Siyabonga mfana wami. Siyabonga mfana wami. Ukhona omunye? Siyabonga mfowethu. Ukhona omunye othi ngifuna ukwenza icovenant yami noNkulunkulu. Ngifuna ukwenza icovenant. Uyabona icovenant ngendlela engisebenzela ngayo bazalwane. Le covenant iyasebenza le covenant bazalwane. Awudingi inyanga, you don't have to waste your money. Okwakho nje kuyilandela nje Nkosi. Ukhona umuntu siyabonga nazandla ziyaphakama. Othi nje ngifuna ukwenza icovenant noNkulunkulu. Athi uJesu, athi uPawulos, nina nani ngabantu bokulahlwa ningenaNkulunkulu. Kodwa ngoJesu nina senenziwa nabaseduze. Nina nuhlanga olukhethekile. Abanjani abawuhlanga olukhethekile? Ilaba abamukela iNkosi uJesu umsindisi wempilo yabo, abahlukanisayo, abashiya imkhuba yakubo ababekhuliswe ngayo, abashiya uNkulunkulu bakubo ababekhuliswe ngabe sebemlandela uJesu. Kishimanise lapha kishimanise we altar. Just run. Run. Gijima kakhulu, gijima. Uthi Nkosi ngifuna ukwenza isivumelwano nawe. Ngifuna ukukhonza wena wedwa Nkosi. Mawuthe bandla lakini ngibele ukushuma izinto engekho engaye ekhaya. Ishiye lento. Abantu abayibona ubona uJesu, abantu abenza icovenant naye uJesu. Abantu abenza isivumelano na sizozwa kusasa ulevel 3 ukuthi unjani. Kodwa wena wenza isivumelano, ufuna ukuba umfundi kaJesu, ufuna ukuhamba na une covenant naye, ufuna ukuthi masidansa lapha sigxuma, kodwa uthi hayi no nami ngiyadansa, kodwa mama utsele nginesivumelwano sami naye. Come to Jesus. Come to Jesus. Yeka lelivangeli lokudlala, ivangeli lokusheba, yeka leyo nto yokudlala le. Lokudlala le. Into enzululwane le ibe nenzululwane ubusuku bonke izwa likho. Ungafana abantwana bakwaIsrael abahamba noNkulunkulu kodwa bengenaso isivumelwano. Uma unesivumelwano noNkulunkulu, you will not delay kwi-success yakho. Uzosheshe ufike la niyakhona uNkulunkulu. Siyabonga gijima. They are getting saved. They are saved. They are delivered. Benza covenant noNkulunkulu.